Ngangilele yangiluma onyaweni, yashrinka, yangena kumina. Emva kwalokho impilo yami yashintsha. Sanibonani, igama lami nguNandi. Nginovalo ngoba ngizoshera ngempilo yami. Kade ngilibalekela lolu suku kodwa selize lafika. Umoya ungitshelile ukuthi anginitshele ukuthi wona uyini empilweni yami. Ngapostpone isikhathi eside ngiloye ngihlehlisa ngoba nginovalo. Kodwa manje sengibona sekusona isikhathi. Shuthi kwaqala la. Battery. Angeke ngithi mhlambe 3 days before. Kangiloye ngizwa nje umzimba wami wenza izinto engayiqondi. Kule kukhona into egijimayo, evibrate-ayo. Yabo, kwesinye isikhathi ngitshele kuthiwa hamba uyolala manje. Mangifike ngilale kube khona izibonakaliso eziba khona. Kube khona amaphupho abakhona. Ebalulekile kunazo zonke leli phupho leli elafika ngekhodi, kodwa futhi kwangelona iphupho ngoba ngangiwasha. Mangiwasha ngizizwe ngikhathele ngizile same time kuthi uyahamba uyolala. Ngase mangena embhedeni ngabe sengiyilahla nje embhedeni ngoba ukukhathala kwase sekungamile. Hawu ngase mangilala ngayizwa lento ifika ivibrate umzimba wonke. Ngase mangivala amehlo nganikezwa icode inamba ezo4 engicabanga ukuthi hlaba abantu be-numerology bazi understand. Ngabe seke kuthiwa lezi namba lezi angiyiguglishe ngi-check i-meaning yazo. Hayi mangiyi-check-a lezi namba zingitshela ukuthi hayi lindela kuzoba khona ushintsho lizoba khona empilweni yakho. Khona umuntu ozofika. Okay. Ngokwami ngiyitshela kusho ukuthi hayi umuntu wasemhlabeni lo. Uyabo? Hayi ngempela ngimlindele lo muntu wasemhlabeni uzofika ke. Ngicabanga ukuthi kwakumhla ka-13 leyo nto yenzeka, 13 November 2024. Hayi ngilindele ukuthi umuntu afike. Uthe umuntu ke ngiqhubeke-ke nezinto zami ke ngiwashe ngiqede. Nginovalo abantu abadala ngiyasaba ukwenza le nto engiyenzayo kodwa kulungile ngizoqhubeka. Uthe-ke mengabe-ke isikhathi sihamba okwenzeka-ke lapho ukuthi engase ngiku-interview kuhlele nginovalo kayo. Afike-ke iqhubeke-ke lema-vibrations enzeka umzimba wonke. Akuba kwase kushintsha nendlela engikhuluma ngayo sengibhodla nje. Ngathi khona ngathi ngumuntu wesilisa yabo ukhuluma nje. Yabo nje wangikhuluma manje kodwa ngokudeep. Ngikhumbula ukuthi ngelinye ilanga ingane yami le intombazane endala ena 13 kulo nyaka yayinovalo-ke manje mangikhuluma nayo ngoba ngase ngikhuluma ngendlela engajwayelekile. Nami ngizizwa ukuthi hayi angisemina-ke manje. Sekumhla ka-13-ke ngalo lolo suku-ke hayi angisakhumbuli kahle kodwa ngicabanga ukuthi-ke ngawo umhla ka-13-ke loyo kusengakusasa. Kusengakusasa makusa ekuseni ngivuke-ke ngiphelezele iy'ngane ngiyishiye esangweni ngabo-7. Ngibuye ngizolala futhi nakhona ngilale ngendlela engajwayelekile. Ngingalali ngala ku-headboard, ngilale ngezansi ngasemnyango. Hayi ngithe ngilele kanjalo nje ubuthongo futhi obufast. Ubengazi ukuthi sisekhaya ekhabo mama kagogo wami.
kuwumcimbi, kukhona ibhodo eliphekiwe, kunabantu abahleli ekhishini. Leli bhodo lema liphekiwe kulo kuphuma izinto phakathi, yabona, liphuma wonke ama-goals engiwafisayo empilweni aluke ephuma. Keze ngithi mina hayi ngeke leli bhodo mhlampe linamadimoni khona ephupheni, asike silikhulekele nodadewethu omdala kuze kuphume nayo incwadi impela, idari yami lengibhala khona ama-goals, kuphume nje even the items lezi engiyifisayo empilweni. Hayi silikhulekele ibhodo, ebese-ke siyahlukana nosisi wami aphumele emnyango, bese ngase ngiyamdinga-ke manje, sengiyamemeza ngihambe ngimbheka emakameleni, ngigcine sengiphumela emnyango. Mangithi ngiyaphuma nje emnyango, maye babo, ngathi nje mangiyibona inzuza igcwele umgaqo, yabo umgaqo lo uthuleni, igcwele lapho, inamakhanda amaningi, yabo la ihleli khona kudaki, kodwa udaki lo ukuthi akubalele, akukho mnyama, it's a place nje of, yabona, nothingness, yabo umhlaba the time uNkulunkulu awudala. Ngokwami ngicabanga ukuthi unjalo. Kulapho la ihleli khona kunokuthula okuyisimangaliso, lokho abasingisi is beyond human understanding, ukuthula okungaphezu kokuqonda. Kuthulekile, ngase mangiyibone khona into eyangitshela ukuthi lo uzele mina. Hawu ngimemeze, ngijabule, ngifite ngisi nje yangena, mangiyibona ngamemeze ngase nje yangena. Same time ngaphumela emnyango, ngagida no cousin bami ngisomcimbi lephusheni, ngagida, hawu yanyuka yangena egcekeni, sawungena around, sagida yafike nakhona yangena, yabo yathatha ishape ukuba-round, but because yayinkulu kakhulu ayikwazanga ukungena, bese igcwala. Kwangena nje lowo phisi wayo omncane, futhi wawubalulekile, inamakhanda amaningi-ke. Hhayi-ke ibese-ke onyaweni lwami lolu langaka left ubhozo, ibese iluke ukuthi kanje, yabo, iluke ukuthi, hawu, ngendlela futhi ngathini, ngendlela serious to the point ukuthi kuthanda ukuba uncomfortable, futhi yayifuna nginothise ukuthi hayi sisuka esayidini labo khaboma wakho. Ngoba mina benginako ukuthi okay, kuthiwa mina nginenzuzo, futhi le nzuzo ngoba bathi phela iwumoya onomnotho omuhle kanjani, futhi owasekhaya khabo baba, ngoba ekhabo baba bathe ukuba ngconywana lapha ngazi kwezomnotho, kanti ekhabo mama yabona. So-ke ebese-ke angisekho normal guys, angikwazi ukuba normal ngibhekene nale nto engikhuluma ngayo. Ibese-ke ilokhu ingithinta-ke lapho-ke, mayisuka-ke lapho-ke senginosisithi yasekhabo mama, ibese-ke iyangishaya noma iyangiluma ngaphansi konyawo, ebese ngazi ukuthi futhi yona futhi iyashrinka, iba ncane, iba ngalento ekuthiwa i-caterpillar. Yabo lesilwane lesi sihamba kanje, yes, esibuye sikhule sibe namaphiko, sibe yi-butterfly. Engasi-ke manje la ngaphansi konyawo ngiyayibona iyahamba ezikhathapile ewulombala eyiwona, ingene ihambe, and then bese yona futhi sinkulu, futhi siyaphuma siyahamba inyukele ezulwini. Engathi mina sengihleleke ngaphandle kwalendlu kade sigida kuyona kurawundi, umzimba wami usuka-vibrate yonke indawo-ke manje. Engathi bese bathi hayi yabona-ke manje njengoba usuhleli phansi usuzofa-ke manje, njengoba isikushayile uzofa. Ayi nami senginovalo ephusheni, nawe ngizofa ngempela, ngaphaphama-ke. So mina mangicabanga lokho kwakungishaya kwayo, kwakungekona ukuthi hhayi-ke uzofa, yebo ngafa kulo muntu engangiwuyena phambilini, but ngazalwa kabusha kulo muntu-ke manje osohlanganile nayo-ke inzuza noma umoya wenzuza. Ngazalwa kabusha, not ukuthi ngase ngizofa ngempela kanjani. But-ke uthe sekunjalo-ke sesiyaphila-ke manje. Lento yenzeka nini? Umhla ka-14 November 2024. Hayi-ke
imeseji ngiyitholile ngithi umuntu ozoza ngomhla ka-13 wafika ngempela ngakusasa. Umzimba wami uqale nokuvibrate mhlambe 3 days before ukushintsha nje futhi engilungiselela ngazi nami. And then-ke kuthe mase kunjalo-ke kwathi-ke ngomhla ka-15-ke November, angisazi noma kungumhla ka-14 noma umhla ka-15 same day kufika iNzuza. Wafika umuntu-ke manje-ke umuntu-ke manje futhi naye lo muntu owayebaluleke kakhulu empilweni yami, oyizoshintsha impilo yami. Wafika lowo muntu loyo, kodwa-ke ake ngikwazi-ke namhlanje ukumchaza ukuthi lowo muntu ophila ngokwenyama futhi ukuthi kwenzakalani, ngoba ngenxa yespace sale battery nespace sayo le phone le ngiyisebenzisayo, so kumele ngiseqaphu kancane ngiposte ivideo bese ngilokhu ngibuya kancane kancane. Uma ufuna ukuthi uqhubeke usazi isitori, mhlampe-ke usungahlela-ke nawe ukuthi ukwazi uphinde ukuxhumana nami ukungibona ngendlela ekuhlelwa ngazo. Kodwa-ke ngoba ngizofuna ukuthi lesi space size sona sesiphelile, ngoba sikapheli, ngoba nesiphelile uzosibhabhayo. Ake ngiqhubeke ngichaze mhlambe kafushana ukuthi kwenzakalani-ke mengabe singenzile. Hayi-ke yimi-ke leyo-ke ngifonela-ke umkhulu owayengisiza, ngoba phela ukuze ifike iNzuza zikhona izinto engangizenzile, izinto-ke zikamoya. Ngikhumbula ukuthi ngoJulayi khona ugogo engangihlangane naye owahambisa, kodwa yathi-ke akathandi ukuthi-ke sitshele abantu ngaye. Umuntu okumele ahlangane naye lowo muntu loyo uyolida umoya, so naye lo gogo uhamba naye lo moya weNzuza. So ekade engisolwandle sahamba sokwenza iy'mfanelo zakhona ngoJulayi. And then kuthe-ke ngoSeptember, angisakhumbuli kahle, kuthe ngoSeptember-ke ngahamba-ke ngohlangana nomkhulu-ke owangisa eMpophomeni. Ya, ziningi lento ezavela-ke umkhulu mhlazane engise eMpophomeni engeke ngize ngikwazi ukuyichaza, ngizolwe ngichaza kancane, kodwa umkhulu wangisiza kakhulu njengoba nogogo wayengisizile. Ngabe sengifonela umkhulu-ke umkhulu-ke wayesethi-ke hhayi mntanami, lowo moya loyo umoya obezokulapha ey'ntweni ubhekene nazo, kungaba yizinto zomzimba noma izinto nje engithi umuntu uhlukene kaningi kaningi. Umuntu une-spiritual, une-physical, unama-emotions, nama-finances, ubezokulapha kuzo zonke lezo zinto. Ngempela ngalapheka kuzo zonke lezo zinto. Uyabona nje ngifuna ukusho